Kuthini kuwena? Kuthini kuwena ingane yakhe iqoshwa left and right ngokuxaza amafinyila, ayinazi impahla eziright zokugqoka, ihlala ingcolile, iyisidwedwe sengane. Ucleanini lapho wena uzenza ulova emajiteni, uzenza ulova einganeni. Ubhizi udla ingane yakhe idliwa indlala elokushini. Kuthini kuwena ingane yakho mayivakashele ezinye izingane? Twafuseke goduko kwakuphi kona lokho? Lapho wena ubaba decent ku social media ushutha uzungasikhiphi neslip, uzungayikhiphi netag, uzivezela ukuthi uyiphanda uphila kamna. Kuthini kuwena? Kuthini kuwena ukuthi uma wakho okuzalayo useyisichashalala sakho ngoba ubeka isinkwa phezulu kwetafula wena? Umzali wakhe akasakwazi ukukhiya ngo9 ebusuku because wena ngoba uthenga isinkwa ekhaya ubuya ngo11. Kuthini kuwena? Wena uhluzile la ikanti uday 7. Ngifuna ukukutshela uyophuza kabuhlungu. Ngifuna ungizwa nje ngamabomu. Uyabona nje uma ngikutshela nabangani bakho bayakubona ukuthi uyisiphukuphuku. Nabangani bakho bayakubona ukuthi uyisithutha. Ingakho abangani bakho bezibefisa ukudlela izintombi zakho ngoba bayabona ukuthi lezi intombi eziqomayo ziqoma isibula nje ngoba ucabangi. Mfethu kuthini kuwena? Sikhulume nje njengamajidi. Asikhulume njengamajidi. Lo bhiyo uphizayo, lo tshwala ophuzayo. Abanye baze bathi kazi kwakwenzani utshwala? Mina utshwala kungenzanga lutho. Ngicasula ukuthi kukwenza isiphukuphuku wena utshwala. Utshwala kuyangicasula ngoba kukwenza into engacabangi wena. Ukuyibona ukuthi ujabula kanjani mawuphuzile. Njengoba kumsomluko kusasa, seyaphela ihype ye-weekend. Uzobuya ireality yokuthi awuyilutho ngempilo. Awukho ndawo ngempilo. Umjida uthini kuwena? Neyintombi zakho ziyakufuza. Wahlala ubhuka ko Bayside. Usiyisa nini ekhaya? Ngoba kwawena ukho impressed ngekhaya lakho. Ulokuthi nje ikhaya liyovuswa waluwisa. Awuboni ukuthi abazali bakho at least bakwazi ukuhlanganisa u2 room, uwazalelwa ku2 room. Sekulindwe wena ukuthi qhubeka phela uthatha u2 room ube ku4 room. Uloku uzenza gqoka ugodo, ugqoka ama brands abizayo kusuka phansi kuya phezulu. Ukodukile noma uyakoduka uye emakhaya. Uyoneka lezi mpahla ezigqokayo ku rondo. Uyoyineka ngamakhothenga ngoba awunawo ngisho wardrobe emakhaya. Kuthini kuwena? Ngithukeke ngoba vele noma ngikuvula amehlo ubone ngazi mina obhejayo ngithuke kodwa ayikho lempilo oyiphilayo. God bless you.